Inabenyathe emnyama kandaba nazi indaba ze1KZNTV ifundele uphilano kaCebekhulu. Sanibonani. Nazo kwezona ihlobana zethu esithi ngezihamba phambili namuhla. Banqabe ibheyili abasolwa kweyokucima ukoma eMgungundlovu. Ziyayishuka Imbodla KWADUKUZA. Oyabesifazane kwisalga weneme ngabesibhuda. Badubi icelo zabo zebheyili abasola abana ababhekene namacala okubulala abantu besilisa bane na ukuzama ukubulala abanye abayishagalombili endaweni yokucima ukoma isamkelisiwe tavern eSweet Waters eMgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya. Laba batsheleke manje ukuthi abayitholanga imali yokuqasha abameli abazimele ngakho bacela ombuso. Amalungu omndeni womunye washona bephelezelwa umphakathi obubhekisha ngaphandle kwenkantolo athi ke mabangayitholi ibheyili labasolwa bathe bafisa ke bagwetshwe kanzima odilika-jele ngesenzo sabo. Kulindelwe isinqumo ngokuthi kudluliswe icala labasolwa abane ababhekene namacala okuqotha ngenhlamvu endaweni yokucima ukoma esamkelisiwe tavern eSweet Waters eMgungundlovu. Lokhu kwaholela ekutheni kushone abalisa abane kwathi abayishagalombili balimala bangeniswa ezibhedlela. Imantshi ihlehlisele leli cala ukuze kuzokwenziwa uphenyo kwabanzi. The 20th of September 2022 for further investigations, it brought to my attention that several witness statements, post-mortem, chain, a photo album J88, as well as an ID parade to be conducted at this stage. The National Prosecuting Authority is also waiting on a decision from the DPP insofar as your matter being transferred to the High Court is concerned. At this stage, all four accused in custody as your bail applications have been abandoned to appear via AVR on the next occasion. Amalungu emndeni abese enkantolo ephelezelwa umphakathi athe afisa bagwetshwe odilika-jele abasolwa. Sijabula kakhulu, sifisa sengathi nje bangahlala ejele kuze nathi sibe nokujabula enhlizweni. Isigwebe engifisa ukuthi basithole udilika-jele ngoba ingane zethu zazingenzeli lutho. Siphatheke kabi kakhulu, lo mntwana ubekade elungile. Bengenankinga nje namuntu. Sikhathazeke kakhulu kodwa masebebanjiwe sesiyabonga kodwa nje nangifisa kubudilika-jele bafele khona ejele ngoba baningi abantu abafile, abanye basesibhedlela, abanye bashonile, abaningi. Lesenzo sabo nje sibe simbi kakhulu. Ilungu lomphakathi lithe sathule ubugebengu endaweni okwamanje. Okwamanje singathi isimo sithe ukuba ngconywana emphakathini. Yebo kona lesigameko siwuthusile kakhulu umphakathi, but ke emva kwesikhashana kwenzekile a few days njengabaholi bakhona emphakathini sihlanganile senza nje memorial service just ukwenzela umphakathi ukuthi ube nethemba nokuthi ukholo ukuthi kukhona okwenzakalayo namaphoyisa. Siyabonga ukuthi asukumele phezulu loludaba nokuthi nje njengamanje sithi bakhona abantu abasolwayo abasebebanjiwe ukhombisa iprogress lokho. Siyakubonga njengomphakathi, sinethemba futhi ukuthi lolu daba lizohamba lisheshe kucace ukuthi kwenzakalayo. Laba basolwa batshele imantshi ukuthi abathandi ukushuthwa ngabezindaba ngoba kubehlisa isithunzi emphakathini. Imantshi ibe isibayalela ukuthi ke babhekene namacala abucayi futhi athinta umphakathi. Wathi ke lokhu kwakumele bakuveze ngesikhathi besazovela okokuqala enkantolo. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Umkhandlu kaDukuza ubambe kumhlangano wanyanga zonke okusuke kuzodingidwa ke kuwona ukusebenza komkhandlu kanye nenhlelo zokulethwa kwentuthuko emphakathini. Kulo mhlangano kunane isigaba sesiphakamiso sokuvotela okungabethembu ubuholo obukhona njengamanje njengoba ke kuphethe iANC namanye amaqembu amabili amancane. Leli yihholo lomkhandlu wakaDukuza okuyila khona obekubanjele umhlangano osukuhlanganisa wonke amakhansela amaqembu ahlukene. Osukwini lwanamhlanje bokuwusuku olufana nolwenjayelo lokubanjwa kwabo lo mhlangano ogcina ungahlalanga ngenxa yezingqinamba ezenzakalile. Kuzokhumuleka ukuthi lo mkhandlu uphethwe iANC ngokubambisana ne-ATM kanjalo ne-AIC. Okwenzakalile osukwini lanamhlanje bekulindeleke ukuthi kube khona ukufaka kwesiphakamiso sokungabethembu lobo buholi bufakwa amaqembu ahlukene. Uphazamisekile umhlangano ngoma plans we-ANC. That's what they wanted because befuna ukuthi into emotion ingathi go through. Bebefaka wonke lama items ukuze bazi ukuthi kukhona esophikisana nabo. Asikwazi ukuvumela u-ED wakwamasipala kwaDukuza eshiya imfucuzi igcwele idolobha ayosiza kumnye umkhandlu. Umholi we-DA
uthi baphoxekile mayelana nalokho okwenzakalile. There are, like in Parliament, rules on the ejection of a member that does not follow the rules of order, but that is specifically laid out and must be followed. And I don't think from watching in the public gallery that the Speaker has followed that process and essentially just ordered out someone who they believed was not following the rules of order. Amanye amaqembu kubalwa i-EFF kanjalo ne-Independent Alliance nabo into abayivezile ukuthi baphoxekile ngendlela i-ANC esiphathe ngayo njengoba bethe besahleli bona basokuyibona baphuma kuqala kuwona lo mhlangano nabasola ukuthi yinto ebivele ihlosiwe. Thina njenge-EFF istand sethu besi very clear besizoyisupporta imotion yokukhipha i-ANC emandleni. Lokho kwenzekile ke namhlanje it shows ukuthi i-ANC isafuna ukurula ngenkani kaDukuza noma ngabe kuthiwa inamba isavuma. Proposal ukuthi lo motion akube uyona oqalwa ngayo kugcinwe ngamanye ama-items besazi ukuthi along the way vele i-ANC izosebenzisa ama-systems wayo ngoba ama-numbers awabavumi ingakho kube nje. I-ANC bekuhlosile lokho ngoba inetwetwe lokuthi ingenzeka noma yini iphume emandleni, so bazama ngayo yonke indlela angasebayenza ukuthi izinto esihlelayo zingaphumeleli engavuni bona. Owe-ANC uthi abazokwenza ukuyobheka kabusha ukuthi ngabe luphi usuku abazolwenza ubesiqala kabusha ubanjwe lo mhlangano. Kune-item leyade ikhona le ekhuluma nge-shared services la khona kuno-ED besicela ukuthi akazi ukubamba lapha elekelela emandeni. Ngicabanga ukuthi-ke into eyenzakalayo kube nalokhu ukuthi kudisputwe indaba yamavoti yokuthi khona abade bekhona khona ade bengekho. Kanti kule ndawo bekade kugcwele namalungu omphakathi abekade ecula engahambisani nobekade kwenzeka njengoba ukuphela kwabo kugcine sekungena ama-security guard kanjalo namaphoyisa ukuzolamula bekade sebelwa. Kuteboho Sibisi, Kibika ngikwaDukuza. Uhlalo wekhomishana besifazane ngaphansi kweSALGA esifundazweni KwaZulu-Natal uQueen Xulu uthi bayakujabulela ukungena kwabesifazane ekuthuthukiseni umnotho wezwe kwazisa imbokodo yona eqonda kahle ukuphathwa kwamakhaya. Ekhuluma neziko lezindaba le1KZNTV uXulu ngenkathi ke kuqhubeka umhlangano abesifazane empangeni enyakatho nesifundazwe uveza ukuthi kuyabethusa ukubona kwanda kwigameko zokubulawa kwabesifazane ekubeni uhulumeni naye imigomo ebekiwe ukuzama ukulwisana nalokhu. Inhlangano yengamele omasipala esifundazweni KwaZulu-Natal iSALGA isingatha umcimbi wembokodo uzocobelelana ngolwazi ngezinto ezingathuthukisa abesifazane bakulesifundazwe. Uhlalo besifazane kule nhlangano uQt Xulu uthi nabo beyimbokodo bayafuna ukuba ingxenye yomnotho wakuleli bangavalelwa ngaphandle. Kusithokozisa kakhulu ukuthi abesifazane bangene ukuthuthukisa umnotho wethu ngoba siyazi ukuthi ibona abantu ababaluleke kakhulu emakhaya ngoba ingane emangabilambile itshela umama, ubaba mayelambile utshela umama wekhaya. Ngakho ke sibona ke ukuthi uma singabamba leli qhaza impela i-economy yethu eningakhula kakhulu ngoba ithina esazi ngosizi nangeyinkinga ezibhekene namakhaya. Kanjalo nohlalo walenhlangano esifundazweni KwaZulu-Natal uThami Ntuli uzwakalisa ukuthi unethemba lokuthi lemhlangano efana nalena izokwazi ukusiza imbokodo naleyo isemakhaya kanjalo naleyo isemabhizinisini asafufusa. Sinethemba ukuthi ke lolu hambo abaliqalayo sifanele silibone emakhaya liyosiza omama labalapha engadini, losiza omama balapha kobanana abadayisayo ama-aphula, losiza bonke abafelokazi abahlezi nezintandane bengazi ukuthi bayolala bedleni. Isikhulumi ezahlukene amakhansela abeyingxenye lomcimbi okuzoncela ulwazi. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo empangeni. Unobhalo wenyene yothisha isathu KwaZulu-Natal noma Russia Caluza usenxusa imiphakathi ukuba ivikele ingqalazinda yezikole ngaso sonke isikhathi ukuze kuzogwemeka izigameko zokucekelwa phansi kwempahla kanye nokugqekezwa kwezikole. Caluza usho lokhu bethula ngokusemthethweni umkhankaso obizwa nge-IM School Fan esikoleni kiMzuvele Secondary ezinze lokushinda kwamasha eThekwini okuhloseke ngawo ukugqugquzela ukuvikelwa kwezikole. Ukulwa kwabafundi, ukudelelwa kothisha, ukugqekezwa kwezikole kungezinye zezinto ezenze le nyunyana yaqalisa kumkhankaso olwisana nazo zonke lezi zinto ezenzeka ezikoleni ngoba ke bakholelwa ukuthi ke kudinga unomphakathi ubambe iqhaza.
Sisathu njengamanje njengoba sazi ukuthi kwaba nama-floods kwakhona izikole ezilimalayo i-infrastructure kukhona izikole ezilimalayo ngenxa yokugqekezwa sithathe isinqumo-ke sokuthi kuloko sisebenzisana ne-UNICEF South Africa kunye ne-National Collaboration Trust i-NECT sikwazi ukuthi sizosupporta umzuvele nezinye izikole eziwu-24 through ukucommunicate i-messaging nje ukuthi abantu abathanda izikole zabo bakhusele bavikele i-infrastructure ingakho sithi ukuvikelwa kwezikole ukuvikelwa kwekusasa le-South Africa ingakho ke namhlanje sidana zikhona ke zonke lezi nhlaka esengikhulumile ngazo. Umnyango wezemfundo uthi-ke ziyabakhathaza izigameko ezimbi ezenzeka ezikoleni. Istance esisithathile siwumnyango sokuthi into ubugebengu busuka kuyona imiphakathi la kuhlala khona izingane buze buzongena esikoleni. Sithathe isinqumo sokuthi asikwazi ukuyiqeda lento sisodwa kufanele sihlangane nezinye inhlaka zomphakathi silekelelane ukuqeda lo inhlaka ezifana namasonto inhlaka ezifana nama community policing forum amakhansela induna namakhosi endaweni zasemakhaya ukwenzela ukuthi sibambisane sonke eqedeni lesi sihlava. Abafundi bathi-ke banethemba lokuthi lo mkhankaso uzobavikela esikoleni baphephe. Le program namhlanje eSATU and all the organization involved ngibona iprogram esiza kakhulu yenza ukufunda nokufundisa kube lula. Lokhu ngikusho ngubani ngisiyabona mhlawumbe izehlakalo ezenzakalayo ezikoleni ngokuhlohlwana kazo. Le program le yenza isiqiniseko sokuthi ukufunda lokho sikuthulayo esikoleni nothisha bayaphepha nathi singabafundi siyaphepha futhi. Kahle when it comes to ezikoleni ngaphakathi sifunda kwamashu sihlangabezana nezingane ezihlukahlukene eziphuma emakhaya ahlukahlukene ezinye ezingahloniphi ezinye ezisuke ingazile ngokuzofunda okwenza ukuthi thina sabafundi si-affecteke ngendlela ezihlukene physically emotionally. Lesi sikole singezinye-ke esihamba phambili ngobugebengu njengoba-ke inyanga edlule kugwazwe uthisha egwazwa-ke umfundi. Lo mbiko-ke uhlanganiswe intatheli 1KZNTV eseThekwini uTebehosbisi wethulwa emoyeni usamkeliswe Nqulunga eseRichards Bay. Sisaya etolo umbukeli siyabuya nezinye zeindaba zethu. Nina besila sibonge siphinde sinamukele kuzona indaba zethu ze1KZNTV nazo kwizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Banqabe ibheyili abasolwa kweyokucima ukoma eMgungundlovu. Ziyayishuka Imbodla KWADUKUZA. Oyabesifazane kwiSalga weneme ngabesibhuda. Inkosi yesizwe saseMangwaneni eBergville inkosi uMenzi Hlongwane ithi idinga usizo lezomthetho uzongenelela ngodaba lwedami Woodstock Dam elisiza kesifundazwe saseGoli ngokuphakela amanzi kanye nokuphehla ugesi ekubeni isizwe sayo singahlomeli lutho ngalokhu futhi ke namanzi singenawo. Inkosi uHlongwane isho lokhu kwingxoxo ekhethekile neziko lezindaba ngemuva kwezikhalazo zomphakathi okhala ngokungabinawo amanzi kodwa benalo idamu elukhulukazi endaweni. Siyakubingelela sivakashile la eMangwaneni. Mhlawumbe singasibeka umbukelo ekhaya nje masikhuluma ngendawo yaseBergville eMangwaneni sikhuluma ngendawo kanjani? Sikhuluma ngesizwe samangwana. Okuyisizwe esake besaba nengxoshungxosho. Kodwa ingxoshungxosho zakhona zigcina phela. Sizama ukulekelela ukuthi ingxoshungxosho iphele. Siphinde sikhulume ngesizwe esinezintaba ezinhle intaba Zondi noKhahlamba. Siphinde sikhulume ngesizwe esinedamu elikhulu elethiwa abamhlophe ngekhathi zobandlululo balibiza ngeWoodstock Dam. Kodwa leso sizwe asinamanzi kodwa yahamba aya kwezinye indawo njengoba efike lamanzi aphehla ugesi
kwa-Eskom bese endlulela eJoburg. Ingxoxo ezazikhona zayisuswa izimpi nje kunezimpi lezi zakudala. Kwaba nezimpi zeyigodi, kwaphinde kwaba nezimpi zepolitiki. Ngoba ngizokhumbula ukuthi kunesigodi ekuthiwa iWoodford, iBetan, iRookdale. Kwaliwa kwashona abantwana ababesabancane. Njengesizwe samangwane nina senihambe naze nafikaphi ukuthola umnyombo ukuthi kwenzakalani ngedamu? Ngingathi dadewethu ngangisemncane kakhulu. Ngisemncane ngithi ngangikhatha. Kodwa okwenzeka saze saba kwi-axial nobaba ongizalayo. Kwakuyisona isimo sedamu. Ngoba kwaba uhulumeni wakwaZulu owenza ukuthi kube khona idamu. Ubaba uma elwela indaba yedamu wayithola esesenkingeni yokuthi angazadingiseka. Waze wadingiseka. Kodwa uma umuntu ethola kancane uthola ukuthi kukhona okukhokhwayo kwaZulu ngaleli damu. Kukhokhelwa ba isizwe sakangwane semangwane noma khokhelwa ke? Hayi, kukhokhelwa abantu abathile engeke ngibazi ukuthi bangobani. Okay. Angibazi ukuthi bangobani. Kodwa nje uhulumeni wobandlululo iwona othintekayo kakhulu. Thina singazi lutho. Ufuna impendulo umndeni wosana nezinyanga ke-3 lashona ngemuva kokugoma emtholampilo wendawo yaseGugwini emzimkhulu ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Ubaba wosana uLizijaha uthi ke namanje inhliziyo yakhe ayikakutholi ukuxola ngendlela umntwana wakhe adlula ngayo ke emhlabeni njengoba waya ke emtholampilo eyogoma kodwa wavele kwavuvukala ithanga nokwathi nje emva kosuku olulodwa nje wabe sedlula emhlabeni. Khuluma ke neziko lezindaba uJwaha uthi ke usola umgomo ukuthi waba imbangela yokushona kosana lakhe. Uthi kade ke gqiqa kumnyango wezempilo esifundazweni ezama ukuthola incazelo ngembangela yokufa komntwana wakhe kodwa engasizakali. Uthi namanje akanakho ukuxola enhlizweni yakhe ngemuva kokushona kosana lwakhe ngendlela angayiqondi kahle olwalingezinyanga ezintathu luzelwe. uLizijaha waseGugwini emzimkhulu ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uthi umntwana wakhe wadlula emhlabeni ngemuva kokuthi agome emtholampilo wendawo nokwathi uma bebona kuvuvukala ithanga lomntwana bamphuthumise esibhedlela iSt Andrews esemzimkhulu. Njani ingane yami ihambe yogoma, it was 2020, igome ethangeni yase iyaphuma igazi yaseyakhula siyashona. Asulitholiso siyacela ngempela ukuthi sazi ukuthi kwenzakalani ngengane, sibhlungu kakhulu ikakhulu nje mina ngobaba wayo ingane. Akukho ukuphumula ngayithola impendulo. Asifuna ukwazi nokwazi ukuthi kwenzakalani enganeni, ingane yini eyadalwa ihamba emhlabeni. Lona wesilisa uthi namanje basadunguze bumnyameni bewumndeni ngembangela yokushona komntwana wabo. Uthi isibhedlela sikaze sisho lutho ngembangela yokushona komntwana. Ubese veza ubuhlungu bokuthi umntwana naye njengamanje useyoqeda unyaka engakaza yogoma ngoba unokwesaba ukuthi okwamehlela kungahle kumphinde. Sadunguze bomnyameni silapha sikaze isibhedlela sisitshela ukuthi kwenzakalani ngoba sathi masicela amagazi ade bewathatha ingane zibiya hamba emhlabeni bathi abene era endleleni ebuya kusho isibhedlela. Asazi namanje bakwenzakalana akho report yenzakalayo noma ngithe ngifuna postmortem report ngifunani hayi lutho vethwa ngibhala incwadi enye lokho nalengane ngiyiphethe le isiyelanywe iliyongane kwimanje lengane ngiyigoma ngiyithini ihlele ekhaya ngoba naku ngesabuyise esibhedlela. U-anti womntwana uthi nawe uyafisa ukwazi ukuthi kwaba yini imbangela yokushona komntwana. Uthi sebeke bazama babhalela ihhovisi likaNgqongqoshe wezempilo esifundazweni ngalolu daba kodwa lutho izimpendulo. Esibhedlela asange sibe nayo ama results onke akufanele ngabe noma ngathi i report yonke akufanele ngabe bayibuyisile
ukuzosichazela ukuthi kwenzakalani ayenele noma ngithi ayikho. Lesimbhalelile umama uNomagugu Simelane, but kunanamhlanje asikaze siyithole ireport ne-feedback yabo, asikaze sithole lutho. Ukhulumela umnyango wezempilo esifundazweni uMduduzi-Ncalane ethintwa ngalolu daba uthe basazama ukuthola lonke ulwazi olwanele ngalolu daba. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzaMando Sicele, ngisemzimkhulu. Umnyango wezokuxhumanisa umphakathi usingathe ke isithangami samadoda ehholo lomphakathi eNgwelezane enyakatho nesifundazwe ukubhunga kabanzi ngeenkinga ezikhungetha amadoda nehholo lekuthena amadoda agcine sehlukumeza abantu besifazane kanye nezingane. Ukhulumela amaphoyisa asempangeni uKapteni uSiyanda Shangase unxusa amadoda ukuba kayiqhelanise nezimo ezingadala udlame lwasekhaya. Lokhu ke sekusukumise umnyango wezokuxhumanisa umphakathi ukuthi usikhuze lesihlava. Isifundo ekhingcetshwayo namacala amaningi ke ahlobene nodlame lokuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Engingakusho nje ngibhekise kubo obaba nobhuti lapha ngaphandle womkhulu abantu besilisa nje in general ukuthi let's protect our women. Asiqikelele asiyigweme izimo lezi ebanga ukuthi igcine sekunalobu bucala ukuthiwa i-gender based violence. Asibe ngama example singabantu besilisa asebekhulile, sibe ngama example kulabo abancane abasakhulayo, so that uma nabo befika egabeni ukuthi wasebengobaba noma sebeyini bekwazi ukuthi babaphatha kanjani, babanakekela kanjani abantu besifazane abasempilweni zabo. Kuningi ke nokho kuphinde kwavela njengezizathu ezigcina ziholele kulolu hlobo lodlame. Into ehlaluluke kakhulu la nebemasilalela ngendlebe yodwa, poor communication kuma families. Poor communication kuma families. Ubaba aka-communicate kahle noma ekhaya. Uthola ukuthi mhlambe akayikho into eyishoyo kahle enganeni yakhe umfana ukuyikhulisa esebudodeni. Nalento enye ethola ethe yahlaluka la ukuthi intsha yethu iyazalisa too much. Izalisa ingane abangazinaki. Then uthatha umfana unezingane ezo6. Kodwa uthatha omama bangaki bawu6. So mawubuka lo mfana lo leyo ngane leyo at the end of the day uzogcina ibiza ngesibongo sakhe. Lesi sibongo kanti ingane uma ngabe ukhulelisa intombazane ngokwesiko lesintu nje. Mawukhulisa intombazane uyahamba uyoyilobola ingane mawufuna ibiza ngesibongo sakho. So namhlanje we'll find ukuthi sinalabo abantwana babizwa kuthiwa amaphara of which izingane zethu. Into siyibukile ehlalukayo la ukuthi sibuka leso simo ukuthi ezinye zezimbangela usiko silahlekile. Njengomuntu omusha kuningi ngathi ngikufundile sengibala kusukela khona ngoba ziningi izinto esikhulume ngazo, gender based violence, human trafficking, izinto nje affects umphakathi yabo. So engikufundile nje ngisho ukuthi sengibuyele ekhaya ukuthi kahle kahle konke kuqala kusina kahle kahle, it all begins with us. Ezindabeni ze1KZNTV ngingusiyabongwa kaDuma eNgwelezane. Ake sithi shelele izitolo futhi umbukeli siyabuya. Nina bendlove namandla sibonge siphinde sinamukele nisabukele indaba ze1KZNTV nazo kwizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Banqabe ibheyili abasolwa kweyokucima ukoma eMgungundlovu. Ziyayishuka Imbodla KWADUKUZA. Oyabesifazane kwiSalga weneme ngabesibhuda. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bezo R16.70 kuyidola laseMelika bengu20.33 kupondo waseBrithani bengu17.04 kueuro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,746.33 ounce, kuthi intengo kawelo ongahluziwe yona bengu$106.62 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umengameli welinye lamaqembu ebhola kaNobhutshuzwa.1KZNTVNEWS kuleli Kaizer Chiefs uKaizer Mtaung useqinisekisile ukuthi bahlongoza ukusungula iqembu lebhola labesifazane. Njengamanje ke iMamelodi Sundowns kuphele neqembu labesifazane, kepha ke muva nje isanda ke kujoyinwa kwamaqembu afana neTS Galaxy kanye neRoyal AM esanda kumemezela ukuthi nayo isizoba nalo. Lokhu kuza ke ngemuva kuba ke iqembu labesifazane lesizwe lakuleli banyana lenzeke ezibukwayo eMorocco emqhudelwaneni weWAFCON, nalapho ke libuye lingoshampiyoni balomqhudelwane ngeledlule. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka.
Nina bakampondo zamile nje nokube zamile enkomeni sasokwakha amagudu okubhemela siyaguqa la kuze kube ngokuzana.